Kaza kwethu ngishilo ukuthi sikhona la esobahle kuhleli nensizwa lana abanye bayayazi ke la ekhaya bathi Iqhulu Elihle sekuke wavela kaningana ke kona umabona kude wala ekhaya insizwa nje engeyala ekhaya akukuningi ke sizobheka kulensizwa sizofuna nje ukuthi asichazele since artist naye ezoperform ukuthi ke usiphatheleni iluphi ushintsho nje alibonayo kuMthameri Foundation ye homecoming event le yaminyaka yonke since ehlezi ekhona unyaka nonyaka. Iqhulu Elihle mfowethu sibingelele uphinde ubingelele nababukeli. Ngizothatha lethuba ngibingelele ababukeli beMthameri bese ngibingelela nje necabinet yonke eMthameri ngiphinde ngibonge ukuthi mawukhona izinto ezinhle abazenzayo bayakwazi ukuthi bephinde bengikhumbule nami lokho kusho ukukhulu ngiyabingelela nje sonke indawo la kufinyelela khona le video abayibonayo njengamanje. Mfowethu nje obusishilo ukuthi wena ufana nengane yala ekhaya cha Iqhulu Elihle mfowethu ukhona la uzosiperformela yini le osiphathele yona mhlambe usiyembisana engingakusho ukuthi abantu abakhona la esobahle njengamanje engingakusho ukuthi banenhlanhla ngoba ngikhona namhlanje ngithe ukwenza okuhlukile ngoba bayangazi ukuthi vele mangiqhamuka esobahle ngizothi ngithi namhlanje cha ngiphethe okusha noma ngeke ngisho ukuthi ngiphetheni bazokubona uma sengise stage ngiphethe kodwa nje engingakusho ukuthi ngiphethe okusha kodwa. Ntaka baba njengoba ukhona mfowethu siyazi ukuthi ke uhlezi ukhona mfowethu lana kuMthameri mfowethu usense ukhona iluphi ushintsho nje olibonayo kule mcimbi owenzeka minyaka wonke ukuqhathanisa nalokho okunye leminye imicimbi eseke yenzeka ngokudlule kuze kufika kulo iluphi wena uguquko olibonayo? Engikubonayo ngibona ngathi umcimbi wakulonyaka uthe kuba nesasasa ngoba mangithi ngiyabheka ngibona nabasakazi bagcwele kakhulu okudlula amaciko ukusho ukuthi into abayibonayo beye phambili ngoba umcimbi usokanje usokahle uthinta amaciko ngoba iwona sokujabulisa abantu so mase abasakazi bethanda ukuba baningi kusho ukuthi nabo bayayibona phela into eyaphambili abangasondela kuyo ukuze kwazi ukuthi yaphambili. Iqhulu Elihle mfowethu sengikubone kaningi endaweni eziningi na kumsakazo iZululand FM uyayuzwakala ukhuluma sinti kade ukhangiswa lo msakazo ubunga omunye abantu bebekhuluma ko Rise FM uyavela la ekhaya uyavela mfowethu chazela abanye abantu lekelele ezinye izingane yiphi lenyanga uyihambayo? Ukube kuthiwa mhlawumbe inamba zabantu ngiyazazi ngamakhanda mhlawumbe eziningi zimbili inamba engingayibiza njengamanje bengingabiza inamba kaMenziwa ngibiza inamba sibantu samajob ibona ukuthi bengabachazela ukuthi nami ngenza ngani nama ngazi ibona baziqinisa. Kaza kwethu lensizwa ke iyabaleka ifihla induku emqubeni ayifuna ukusitshela lezi igubhe ezisebenzisayo ngoba hayi cha yona iyaphusha ngendlela eyisimanga kuyinto esikhuthazayo ngane kwethu uma uyicika ukuthi ungahlali phansi phusha ngawo wonke amandla mfethu uveze ikhono lakho njengoba sisho la ekhaya showcase your talent. Kanti ke ngisasho kanjalo ungakhohlwa njalo ukuthi mhla ka 10 December kune-event enkulu ngendlela eyisimanga la ekhaya sithi showcase your talent i-event ezobe khona lapha na esilomndeni eduze holo lomphakathi eduze nesikole iso lomndeni ngaza kwethu hayi sithi ngiyishebeleze le ndoda ishilo wathi phela iphethe igubhu siyangiphambanisa kodwa ushwebuleka insizwa hayi mina ngibethele ngalendlela eyisimanga nganya kwethu cha Skhosana mfowethu engifisa ukubheka la ukuthi ke kule minyaka lena ukhona uzosiphefumula ngengoma endala noma mhlambe unengoma ezintsha esingazazi because ugcina la ukuba khona mangaphosisi wawusithembisa ukuthi ukhona okuphekayo estudio ngabe sekuvuthiwe noma kukavuthwa? Hayi sekwavutha kwaze kwapha ukusho ukuthi yikho lokho esingahle sikulindele namhlanje. Hayi qiniseke impela lokho ngizongiphethe nje usoldi kuvaliwe ngizokuvula insizwa nganza kwethu buyidle nangoJoji ithi kusoldi kuvaliwe. Iqhulu Elihle mfowethu hayi ukukhuthaza amanye ama-artist njenge-artist engishilo ukuthi liphusha ngendlela eyisimanga athina wakha amazwi okubakhuthaza ukuze benze njengawo ukuze ma ukuthi kuneyigubhu oyisebenzisayo phela nabeyilandele lezi gubhu ngiyadlala nganza uzayisebenzisa igubhu lezi. Engingakusho ukuthi number 1 emculweni kuyabekezelwa uma ufuna into enhle futhi uyakhokha ungakhalisi ukuthi mhlawumbe bazokwenza i-talent show mhlawumbe endaweni ethize noma edrobheni noma mhlawumbe kohlabisa bethi 100 rand ukujoyina bese ukhaliswa leyo mali incane leyo mali kuyakhokhwa. Okwesibili ukuduma siyakufuna sonke nami ngoba ngila ukuduma ngiyafuna kodwa phela
ma uyi-artist ibheke indlela otrendayo ukuthi ayizukulimaza nesithunzi sakho nabakini ekugcineni yabona ungafuni ukuduma ngendlela ezokulimaza ngesilungu bathi kuya-affect ngelilanga uyobona kuyofika la ufuna ukufika khona emculweni nje kuyabekezelwa kuphela imfihlo yempumelelo leyo ayikho. Kanza kwethu ahlakaniphile amazwi aphuma kweqhulu elihle ukuthi empilweni kuyabekezelwa. Ubathi ubumnandi buyakhokhelwa ngizwe kanjalo ngazi noma ngixoshe kahle ethe insizwa izinto ezinhle ziyakhokhelwa so ungakhaliswa ukuthi le mali ekuthiwa iyakhokhelwa la uyi-artist uthi wena awu imali engaka why kuthiwa sikhokha imali engaka mfowethu kuney'ndleko mfowethu lana ezenzekelile futhi kwayona leyo mali engeke zayikhava lezo ndleko ey'khona la njengamanje-ke siyayivala le nto noqhulu elihle sikwazi ukuthi sihlabele phambili sibone ukuthi obanye abanye sibatholayo siphinde sikuvezele ukuthi kwenzakalani ngaphakathi ngale kwi-event enkulukazi namhlanje njengamanje sithi gqwala.